Baba wethu oyingcwele, we thank you, Lord, in the name of Jesus. We thank you, Heavenly Father, for the life of my sister, in the name of Jesus. Baba wethu onamandla onke, sikubonile usiwelisa uNkulunkulu wethu oyingcwele imifula nani okunzima. uNkulunkulu wethu onamandla wasiwelisa kuma seasons abuhlungu, sadlula kuma seasons ezinyembezi, sikhala ubusuku nemini, siphumela ngaphandle abantu besibuka sijabulile, not knowing the reality esiba nayo masisemakhonini ethu. Baba wethu oyingcwele, sikubonile usithwala, sikubonile ke even uthwala nabantwana bakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray for the life of my sister, uNkulunkulu oyingcwele, egameni likaJesu, nawo wonke umuntu orelateayo kwipain yakhe ngegama likaJesu Kristu. I know uNkulunkulu onamandla kuma viewers wethu onke, there are people who are relating to history sakhe. We pray, Heavenly Father, ukuthi whoever uNkulunkulu oyingcwele is going through the very same pain, uNkulunkulu mawumqinise nalapha ekhaya, mawumuphi ithemba elisha ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray, mighty Father, the life of my sister, in the name of Jesus. uNkulunkulu oyingcwele, we pray more opportunities of life in the name of Jesus. Even the business that she's running, oh God, we pray, let it flourish in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I am declaring upon her life right now that she shall flourish like a palm tree. Amen. In the name of Jesus Christ. uNkulunkulu oyingcwele, ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu oyingcwele, ukuthi zonke izimo ezimfikelile umile waqina njengayo ipalm tree. uNkulunkulu oyingcwele, ethi masidlulile imimoya yonke maqeda isaliphakama ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mighty God, I pray for her life in the name of Jesus, together with her kids and her family, in the name of Jesus. Umama wakhe nabafowabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, nabosisi nabobhuti bakhe egameni likaJesu, umndeni wonke wakhe egameni likaJesu Kristu. I pray for the peace in the name of Jesus Christ. Mighty God, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, I pray, mighty Father, uNkulunkulu uthando lwakho malubonakala empilweni yakhe. I pray for the great manifestation in the name of Jesus. I pray, my Father, uNkulunkulu wethu oyingcwele, yelula isandla sakho phakamise egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, I pray, muphe babihubelisha ngegama likaJesu, mawusumuwelisile ezumuwelisa uNkulunkulu wethu oyingcwele, umfunzi indumisentsha egameni likaJesu, akuhubela kudumise ngendumisentsha nakho konke okukhona enhlizweni yakhe. uNkulunkulu oyingcwele, ngiyathandaza uNkulunkulu onamandla ngegama likaJesu, meet her the point of her need in the name of Jesus Christ. Mighty God, whatever that is pulling her down, my God, I pray uNkulunkulu wethu oyingcwele, Amen. egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we thank you for the life of our sister ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mfihle umbuyele, umkhusele in the name of Jesus Christ, umthulise nezinhlungu zonke ayizwayo enhlizweni zakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nabo bonke ubuhlungu abuzwile, uNkulunkulu oyingcwele, ngiyathandaza ngegama likaJesu, mawumqinise umuphi isibindi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu nesibindi sokuma nasokufakaza ngegama likaJesu makangathuli in the name of Jesus Christ. uNkulunkulu oyingcwele, ubuhle begama lakho namandla akho mawabonakale phezu kwempilo yakhe. Great manifestation of your power ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name, oh Lord. We thank you, Father, and we love you in Jesus' mighty name. Amen.